أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah subhanahu wa ta'ala says, futhi sibuye sabaqalekisa ngenxa yokungakholwa kwabo. Abantu abangakholwa baqalekisiwe u-Allah. Akusho mina bafowethu, akusho mina, please, akusho mina. Ngivula iQuran la chapter number 4 surah an-Nisa verse 156. So Allah uthi abantu abangakholwa, amaKristu, amawasithawa, amanazaretha, amaroma, abakhonza amadlozi, abakhonza iy'thombe, bonke labantu labo baqalekisiwe u-Allah ngenxa yokungakholwa kwabo. Ningabe-ke senithi-ke umbatha uthe siqalekisiwe ngenxa yokungakholwa. Akusho mina, kusho umdali. Ungayivulela nawe kuQuran njengoba neBhayibheli baqalekisa abantu abangakholwa. Yayibona? Nginikezile amavesi encwadini zo-Isaya. Uma nje idolo lakho liguqela omunye ngaphandle kamdali wakho, uqalekisiwe phambi komhlaba. Uqalekisiwe emhlabeni, uqalekisiwe ethuneni, uqalekisiwe ezulwini. Uqalekiswa yonke indawo. Uma ngabe wena elakho idolo liguqela abanye onkulunkulu. Funda incwadi kaIsaya 45 iverse 23. Wonke amadolo phambi kaNkulunkulu ayakuguqa. Ngisho nelikaJesu, ngisho nelikaShembe, ngisho nelikaLhanyana, ngisho nelikaMndise, as long nje nedolo kufanele aguqe phambi kamdali wakhe. So ningathi-ke bafowethu niqalekiswe yimi. Okay? So uthini-ke umdali? Wa qawlihim, ngezinto ababezikhuluma ngani ngemilomo yabo. So lento lo ikhuluma ngomlomo wakho ibhasobhe mfowethu nawe dadewethu ingabi isiqalekiso. Subhanallah. Ala Maryam, ngomama, izinto ababezisho ngomama noma ngoMaria noma ngoMary, buhtanan azima. Subhanallah. Babemthuka bekhuluma konke abakuthandayo ngaye, bembiza ngonondindwa, bembiza ngomahosha, bembiza ngayo yonke lento le ongayicabanga ngoba bembone eze nomntwana, bemazi kahle ukuthi akashadile. Base beqala bekhipha zonke ley'nhlamba lezi abazikhiphayo. So Allah uthi bonke lawo bantu labo baqalekisiwe. Yazi ngibhlungu ukunitshela ukuthi akhona ngisho amaKristu asenaleyo mcabango loyo noma analeyo nkolelo leyo. Mina ngiyakhuluma nabo bayangitshela ukuthi hayi ayikho lento le kaMaria, ukuthi uMaria wathola umntwana ngaphandle kwendoda. Amanga leyo nto leyo. uMaria kwakuyisifebe. Kusho amaKristu. Sengathi umdala nganixolela-ke bafowethu yonke lezo nhlambo lezo enizikhulumayo ngalo mama lo, hey, owayeyiphethe ngendlela enhle kangaka umdali amkhetha. Sengimtshelile kwamanye amavidiyo ukuthi umdali wamkhetha uMaria, wamhlanza, wamklina ukuthi kube uyena othwala lesithunywa sakhe lesi esiphezulu ngale ndlela, esiqopheni eliphezulu ngale ndlela. Kodwa nina namhlanje nizibiza ngamaKristu kodwa niyamthuka. So umdali uthi wena othi uMaria waye umahosha, wena othi uMaria waye isifebe, wena othi uMaria wayedayisa ngomzimba, uqalekisiwe-ke namhlanje. Nawe-ke wena ongakholeli ukuthi ngempela uMaria wayithola ingane ngaphandle kokuthintwa indoda, namhlanje uqalekisiwe. Lalela ukuthi umdali uthini. 157 wa qawlihim inna qatalna al-masiha. Subhanallah. Futhi nokuthi kwabo labo bantu labo abathi inna qatalna al-masiha, simubulele uMesiya uJesu. Subhanallah, subhanallah. Ibn Maryam, indodana kaMaria, Rasulullah, isithunywa sika Allah. Uthi Allah wena okholelwa kuloko uqalekisiwe. Lalela ukuthi umdala uthini. Wama qataluhu, abambulalanga. Wama salabuhu, abambethelanga, abamnqamlezanga. Walakin shubbiha lahum. Subhanallah. Kodwa wayemele kubo ngothize ofana naye. Subhanallah. Allah wababhayizisa, washintshiwa neyazo leyiphukuphuku lezi, yafana naye babamba yona. Yonke lento lezi abazikhulumayo belokhu bethi sambulala, babulala ubra wabo maribona bazi. Balokhu beyitshela ukuthi babulale bani? Isithunywa sika Allah. Subhanallah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, Allahu akbar. Futhi labo abaphikisanayo ngaloko, abanokungabaza ngaloko, base kungabaze till today, basangabaza namhlanje. Yingakho ubona amaKristu ehlukene kangaka. Khona abakholelwayo ukuthi uJesu wafa wafela izono zabo, khona abakholwa ukuthi wafa esiphambanweni, khona abathi akafanga esiphambanweni wabethela ogodweni, khona abathi akazange afethe. Kuningi abakhulumayo njengoba behlukene nje kangaka. Mawuthatha abasindisiwe abalikhonza idlozi, uthatha abanye bayalikhonza idlozi, kodwa nabo bangamaKristu. Uthatha abaseweseli bazokutshela okunye, abasemethodist bazokutshela okunye, amawasithawu azokutshela okunye, amaRoma azokutshela okunye, abangasindiswanga bazokutshela okunye. Baphambene abazazi ukuthi benzani. Mongabathatha ubahlanganise bonke eholweni elilodwa, uzothola ukuthi inkolelo uthatha abakaShembe nabo banenkolelo yabo nabo, kodwa bangamalukuzana, bangamaKristian nabo. Uzibuze ukuthi kwenzakalani. Uthi umdali ingoba banaqinisa, banalwazi. Subhanallah. Abanaqiniso, abanalwazi, illa tibaa dhann, kodwa babhizi nje basekungabazeni kwabo. Abazi ukuthi kahle kahle lento le abakholelwa kuyo iyiqiniso yini noma ingamanga, abazi. Bamane bayakholwa nje. Subhanallah. Uthi Allah wabhayizisa amaRoma namaJuda, wena bowubani amaRoma namaJuda angeke akubhayizise? Njengoba ubhayiza nje emKristu kunamhlanje, njengoba ubhayiza nje eMnazaretha kunamhlanje, njengoba ubhayiza nje eMroma kunamhlanje, nawe wena okhonza idlozi uyabhayiza. Awuzenzi, ubhayiziswa amaRoma, ubhayiziswa amaJuda. So Allah wabhayizisa amaRoma, wabhayizisa amaJuda, namhlanje amaRoma namaJuda abhayizisa wena okholelwa eBhayibhelini, olokuthi uJesu wafa ewalenga esiphambanweni, izono zami zahlanzwa, eGolgotha kwasaqima kanjani. Awuzenzi, wabhayiziswa. Ubhayiziswa amaRoma, wabhayiziswa amaJuda, njengoba nawo Allah wabhayizisa nawo amaRoma namaJuda. Namhlanje kubhayiziswa wena, nawe uyavuma ukubhayiza. Uvuma kanjani ukuthi umuntu akukhohlise, akutshela ukuthi le ngubo yami le emhlophe, uma ngabe ngingawa ngayo ngiwela odakeni, ukuze le ngubo le ibe clean, omunye umuntu uyokumela awashe ingubo yakhe? Uyavuma nawe utshela lowo msangano loyo? Uyavuma? Ngiwela odakeni mina, ubani ungcolile? Yimi. Kodwa ukuze le ngubo yami ibe clean, omunye umuntu kumele awashe ingubo yakhe? Yilento abantshela yona amaRoma namaJuda ngoJesu. Bathi uJesu wafa, wafela izono zenu. Kodwa uJesu yena amaJuda ayefuna ukumbulela imisebenzi yakhe, hayi yenu. Ayenzi sense. Mawulalela kahle iBhayibheli, athi amaJuda uJesu babefuna ukumbulala ngoba wayevukela umbuso. From the onset uJesu ezalwe efika emhlabeni bambalekisa ngoba uHerod uzwile ukuthi kunenkosi ezelwe. Izalwa kanjani inkosi ngikhona ngiyinkosi? Ingake efuna ukumbulala. Uyivukela umbuso leli. Ubulala nje abantwana ngoba uzwile kunomntwana ozelwe. Bonke abantwana 2 years down mele babulawe ngoba ngifuna lelivukela umbuso life. Wena uthi wayezela ukuzofela izono zakho. uHerod uthi ngangifuna ukumbulela ukuthi wayevukela umbuso wami. uMosi naye mawubheka makuthiwa kutshela uFaro ukuthi kunomntwana ozozalwa ozochitha umbuso wakho, uthi akubulawa abantwana ngoba imishini yakhe yini? Ukuzochitha umbuso kaFaro. Wena utshelwa amaRoma namaJuda ngomlomo ukuthi uJesu wayezofela izono zakho, kodwa iBhayibheli lithi wayevukela umbuso. Ubani okufanele umkholelwe lapha? iRoma neJuda likutshela ngomlomo, hayi ngeBhayibheli. iBhayibheli liyakutshela ukuthi uJesu wayevukela umbuso. Wayephambene nokufundisa kwamaRoma namaJuda, ingakho babefuna ukumbulala. Wena uthi wayezofela izono zakho. Yabona bakubhayizisile baqeda amaRoma namaJuda. Vula ingqondo-ke mfowethu, vula ingqondo-ke dadewethu. Before kungakabi late, lalela-ke ukuthi umdala uthini. Uthi iqiniso elimsulwa ukuthini? Barafahu Allahu ilayhi, Allah wamsusa emhlabeni wamenyusela kuye ezulwini lakhe. Wa kana Allahu azizan hakima. Ngempela uAllah subhanahu wa ta'ala unjani? Unamandla futhi uhlakaniphile. Yisiphi-ke esinye isitori-ke osifunayo ngaphandle kokudlula lesi umdali wakho akwethekela sona, akwenekela sona? Kukuweke mfowethu, linye igama, la ilaha illallah.
uma ngabe ufuna ngempela impumelelo yakulomhlaba neyasethuneni nasemhlabeni ozayo, akekho onelungelo lokukhonza ngaphandle kaAllah. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sakhe sokugcina uAllah asithumela emhlabeni. Sizivuma zonke izithunywa zakhe, asike sisiphikayo, kodwa lesi esokugcina. Emva kwakhe akekho omunye owaphinda wathunywa uAllah emhlabeni. Bonke abantu bathunywe namhlanje bangabaqambi manga. Mawungangikholwa, vula uJeremiya 23. Uzokutshela uJeremiya 23 ukuthi laba abazibiza ngezithunywa zikaNkulunkulu namhlanje bangobani. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivula ingqondo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.